We will be paying tribute to all of the people who lost their lives and sacrificed themselves during this time. Dr. Pumla So this thing started all the way in China Brown, and landed its way here in Africa. Miss Katie Gumede, Mrs. Nokulunga Zondi. We will never forget their contribution to the Ngiyasola uzokhuluma nanamhlanje, mkhulu. Dr. Londiwe Shange, Dr. Anton Singh, Whatever, Grimes. Professor John Hlongwane, Kanyiso Dlamini, Miss Celeste Cele, Can you please have tea? Mrs. Yes. Ashley Yeah. Wilson, Mr. Nathan Ndlovu. We will never forget their contribution to the betterment of this world. Whatever. Year 2020. Subject COVID-19. Hey, they always knew it was coming. Oh, why am I surprised? So you can speak. You have no respect. Go and smoke outside. Yini yadala i-COVID, mkhulu? Ngithe ngicela uyobhemela ngaphandle. Gee, fine. Man. Are you asking me how it came or why it came? I wanna know both, mkhulu. How it came, there's a lot of theory about that. Why it came, ngicela uthathe isihlalo lapha. Sondezela uhlale phansi ngikuxoxele. It came so quickly. Endabeni bathe uma ungasitholi lesifo usuke unenhlanhla. Kodwa mina ngifisa ukusithola lesi sifo khona ngizobona uma. Asikhuleke. Baba wethu, wena uyasika. Sisu Jesu. Ntombendala, uyadayisa ngalesi sikhathi wena kwe-shutdown. Hayi, bese ngivala, ndodana. Ubusuvala. Yebo. Hayi mama, ngeke mama. Yabona wena usuphula umthetho manje, abantu abafana nawe bathathela inyathelo. Yabona nje manje kuzomele wena letha la leyo mali. Wenzani manje? Letha la leyo mali. Letha la. Letha la leyo mali yonke. Letha la leyo mali. Yazi into engicabangayo la. Wena kumele ukhethe ukuthi sizokwenza njani la. It's either siyakubopha noma sathatha yonke le mfucuza yakho egcwele la. Ngaganga ntesa ngama-shutdown. Ey'khathini ey'nzima kanje. Impahla zama. Gogo, indaba ufunda kangaka iBhayibheli kulezi nsuku? Yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi ifikeleni. Kodwa kwesinye isikhathi impendulo yakho ayikho eBhayibhelini. Ngoba umoya wakho uyakutshela. Sigoduke, asamsekhaya. So, Mkhulu, was the answer discovered? Sengiyazi ukuthi ifikeleni. Ukuthi abanye bethu baqhubeke baphile.